Ngiyababingelela abazalwane egameni likaJesu. Igama lami ngingu-Isaac, ngisokhabase Sibongo. Ngingumshumali wezwi likaNkulunkulu. Ngizothanda ukuthi namhlanje ngibonge. Ngithanda ukusho ukuthi namhlanje usuku lwami olukhulu la uNkulunkulu athanda nami wanginikeza usuku lokuthi ngibe khona emhlabeni. Ngiyalibonga and ngiyaliphakamisa lolu suku ngoba abaningi abakwazanga ukulithola. Khona bethi bayazalwa badlula ngaso leso sikhathi. So ngiyakubona kubaluleke kakhulu ukubonga lolu suku kuNkulunkulu, hhayi ngoba ngilikhonza kodwa ngibonga uNkulunkulu ngalo. Ngiyathanda-ke ukudlula bazalwane emkhulekweni ngaphambi kokuba siqale le nkonzo. uNkulunkulu wokuqala, uNkulunkulu wokugcina, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ohlenga ukuphila kwethu, uNkulunkulu othulisa yonke imisindo yobumnyama yamademoni, nothulisa konke ukuxokozela kwemimoya engcolileyo, uNkulunkulu onothando nonesihawu, uNkulunkulu womlilo oqothulayo, qothula yonke imikhuba nemigilingwane kaSathane. Ngegama likaJesu siyabonga. Ngegama likaJesu siyabonga. Sicela ukuba nathi Nkosi masingena kulo mkonzo, ube nathi usipha amandla. Indlebe elaleleyo mayikuthola ukuphulukiswa, ithole ukusindiswa. UKristu omthumileyo nonamandla nongcwele kuze kube phakade. Amen. Siyabonga bazalwane. Sizocela ukungena kule nkonzo yanamhlanje. Inkonzo esingena kuyona namhlanje sikhuluma kakhulu ngokukholwa. Sikhuluma kakhulu ngokukholwa, ukuthi ukukholwa kulezi iy'nsuku kubonakala kwehlelwa amandla kubazalwane. Abazalwane bathanda izinto eziyifeyikhi kunokukholwa oku-original kulezi iy'nsuku. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu angiphe amandla ukuthi mase sengifunde lezi iy'ncwadi kwazi ukuyichaza iy'zathu ey'banga ukuthi abantu bathande i-fake kunokuthanda impilo kaNkulunkulu e-pure bazalwane. Ngiyathanda ukuthi ngifunde incwadi chapter 8, incwadi yabaseRoma, uvesi 1 uthi, ngizofunda uvesi 1 bese ngidlula ngiya kuvesi 8 no-10 ivesi no-11. Amen. Uvesi 1 noma isihloko phezulu sithi ukukholwa usindiswa ekulahlweni. Uvesi 1 ufundeka kanje: ekulahlweni ahambe ngokumoya. Isihloko leso: kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu, ngoba umthetho kamoya ukuphila kuKristu Jesu ungukhulilile emthethweni wesono nowokufa. Asifunde uvesi 8. Uthi uvesi 8, abasenyameni abanakumthokozisa uNkulunkulu, kepha nina anisenyameni, kodwa nikuye umoya. Uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini, kepha uma umuntu engenaye umoya kaKristu, loyo kasiyo wakhe. Uma uKristu ekini, umzimba ufila ngenxa yesono, kepha umoya ungukuphila ngenxa yokulunga. Uma-ke umoya walowo owavuse uKristu, owavuse uJesu kwabafileyo ehlala kini, yena owavuse uKristu Jesu kwabafileyo uyakuphilisa nemizimba yenu efayo ngayo umoya wakhe ohlala kini. Ngithanda ukuthi ngidlule kule ncwadi bazalwane. Ithi, kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Okusho ukuthi abantu uma bengekho kuKristu batholakala belahliwe. Le ncwadi mayithi akusekho ukulahlwa, kusho ukuthi umuntu uma engekho kuKristu uyalahlwa. Ulahlwa ngokudazinkani uma kuthiwa nangu uKristu uyena oyinhlawulo phakathi kwabantu, phakathi kwesono senyama yomuntu noNkulunkulu.
umethe umuntu akafuni ukumkhonza uKristu, lithi iBhayibheli akusekho ukulahla. Kusho ukuthi uma ekuKristu akabe esalahlwa. Okusho ukuthi ukulahla kusho ukuthini? Kusho ukuthi ukuqhubeka ey'nkanukweni zakho zenyama, wenza izinto ngenkani, ngisho utshelwa kuthiwa lezi zinto ayisasebenzi. Isono sokuqala uJesu asilethele emhlabeni akade ezosihlukanisa phakathi komuntu noNkulunkulu, esithi abantu bakhonza onkulunkulu abangadalanga lutho. Isona sizathu uJesu mayeze emhlabeni. Asiyeke lezi ezinye izono, lezi zokulala nezanizana. Isono sokuqala uKristu akade ezizele emhlabeni ukuzokhumbuza abantu ukuthi ubani odalile. Ngoba ngesikhathi abantu belahlekelwe ukuthi ubani odalile, kulula lezi ezinye impungushe zingene emzimbeni yabo zimoshe izivande. Lento isho ukuthini? Isho ukuthi uJesu ngesikhathi efika emhlabeni ubezovula ipage elithi emqondweni yabantu, uma senikhohliwe ukuthi ubani odalile, nizokhunjuzwa manje ukuthi yekani uNkulunkulu abangadalanga lutho. Ukhona uKristu owadala, noma ukhona uNkulunkulu ubaba osemazulwini okuyena odalile. So uJesu mayefika emhlabeni wafika wambula lelo page ukuthi abantu abayeke ukukhonzana bodwa, behlabalana iy'nkomo bekhonzana, becela iy'nhlanhla kwabanye abantu. Abayeke abantu ukumisa iy'godo phambi kwabo bayikhonze. Abayeke abantu ukukhonza iy'nkomo, ngoba khona isizwe esikhonza inkomo ekuthiwa inkomo iholi ingcwele. Abanye bakhonza iy'ndlovu, abanye bakhonza amahhashi, abanye bakhonza izinto ey'hlukahlukene la emhlabeni. So uJesu ngesikhathi efika emhlabeni, into ekade isilahlekile kumuntu bese kulahleke ukwazi ukuthi ubani umuntu noma ubani odalile. Uma umuntu elahlekelwe ukuthi ubani odalile, isango lokungena kwazo zonke izono ziba lula ukuthi ingene kuyena. Ingakho lithi izwi kaNkulunkulu akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu, ngoba uJesu uma usumvumile waba yinkosi nomsindisi empilweni yakho, awusazolahlwa. Oh my God, ngoba enhlizweni yakho usuyaqonda ukuthi uKristu ngesikhathi efikile wayelethela ukuzobuyisana phakathi komuntu noNkulunkulu. Oh haleluya, oh haleluya. Siyabonga bazalwane, siyabonga. Uma umuntu esebuyiselwe kumdali wakhe, kuba lula ukuthi akwazi ukulalela nezinye izi-instruction ezivela kuNkulunkulu. Uma umuntu esemazi ukuthi ubani umdali wakhe, ubani ubaba wakhe, kuba lula ukuthi akwazi ukulalela. Amen. Uthi kuverse 8, abasenyameni abanawo umdokozisa uNkulunkulu. Ngamanye amazwi, uma lithi leli verse abasenyameni abanakumthokozisa uNkulunkulu, liveza ukuthi abantu njalo uma abantu besenyameni bengekho kumoya, bayavama ukuthi inyama yami inesinyama idinga ukugezwa. My Jesus, that's a sign eshoyo ukuthi lo muntu usenyameni akekho umoya, ukwazi ukubona kakhulu izinto zenyama. Kodwa malithi izwi kaNkulunkulu abakamoya, oh yes Jesus, lithi verse 9 uthi kepha nina anisenyameni, anisenyameni, kusho ukuthi anikho enyameni, kodwa nikuyo umoya. Umoya kaNkulunkulu ehlala kini, kepha umuntu engenayo umoya kaKristu, lo akasiye owakhe. Oh my God, Jesus, olamakas, uma oneke yabashiya thatha nahatha kisha, uma sikumoya, uKristu uhlala kithi. Ney'nkathazo ezisivukela endleleni, sitshela uKristu ukuthi nayi inkathazo yami. My God, my Jesus, my God, ngoba sisekho enyameni sesimoya. Uma uKristu esefikile wa raise standard,
into zaphansi azibe sas-affecta, asibe sadinga ukugezwa ngemingcolo yey'nkomo. Khinahata phoya ishiyakas, sisuke sesigezwe umoya. Uthi umbhalo wezwi kaNkulunkulu, nina senihlanziwe ngezwi engilikhulumile kini, athi hlalani kimi kanjalo nami kini. Athi ngokuba umuthi ungethela isithelo ngokwawo, kodwa ngaphandle uma uhlele emvinini. My God, igatsha uma lingethela iy'thelo ingenxa yokuthi alihlele emvinini. Athi kodwa hlalani nina kimi nami kini. My Jesus. Uthi verse 10, uma uKristu ekini umzimba ufile ngenxa yesono, kepha umoya ungukuphila ngenxa yokulunga. Uma uKristu ekithi umzimba ufile ngenxa yesono, ufile. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi asithina noma kuthiwa sikhona enyameni bantu bakamoya, kodwa inyama yethu ayisekho in that craving of doing isono. My God, ngoba our life is in control of the Holy Spirit. Jesus, umoya kaNkulunkulu wona osilawulayo, wona osinikeza amandla ukuthi masiphila singayiphileli thina, kodwa siphile ngokulawulwa nguye umoya oyingcwele. Jesus. Uthi kuverse 11, uma-ke umoya walowo owavusa uKristu kwabafileyo ehlala kini, yena owavusa uKristu Jesu kwabafileyo uyakuphilisa nemizimba yenu efayo ngaye umoya wakhe ohlala kini. Imizimba yethu iyaphiliswa-ke bazalwane. Ukuphiliswa komzimba kusho ukuthini? Kusho ukuthi asibe sahlala sikhala ngey'nkathazo zomzimba, ngoba njalo siyaphuma emzimbeni sibe kwelikamoya. uNkulunkulu abe nathi, aphinda sibusise sisaqhubeka nalesi sifundo bazalwane. Sizothola bazalwane encwadi bazalwane kuyena futhi umshumayeli. Bazalwane, ngiyathanda ukuthi ngidlule kuyona. Verse 17 uthi ku-chapter 10 iwona amaRoma, ngalokho-ke ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Ukuze sikwazi ukuba ne-obedience ezwini kaNkulunkulu, funa simcele uKristu ukuba amadlebe ethu kamoya awabuye. Ngike ngakhuluma ngesinye isifundo la ngelinye ilanga, ngathi ubusha bomuntu bubuyiswe njengokhozi. Ngathi ukhozi noma ukubuyiswa komuntu, kobusha komuntu njengokhozi kusho ukuthi senziwa busha kwelikamoya. Njalo masibasha kwelikamoya kulula ukuthi si-overcome into zaka-flesh. So malithi la izwi likaNkulunkulu, ngalokho-ke ukukholwa kuvela ngokuzwa. Ngamanye amazwi, uma sekulahlekile ukuzwa, kusho ukuthi ukukholwa nakho sekulahlekile. Uma sekulahleke ukuzwa, kucaca ukuthi amadlebe kamoya asegugile. Ukuguga kwamadlebe kusho ukuthini? Kusho ukuminyaniswa izinto zakulo mhlaba. Ingakho lithi izwi kaNkulunkulu ngelinye ilanga, enye imbewu yayo emaveni, enye yawela emhlabathini olungileyo, enye yawela phekwe dwala emhlabathini omncane. Lithi-ke iBhayibheli eyamila emaveni yaminyana. Izwi kaNkulunkulu kulezi iy'nsuku sihamba nalo liminyene, asilihlungeli amavundululu aliminyanisayo. Sihamba kusengathi konke kuvumelekile, kodwa futhi siyazi ukuthi akusizi konke. Lithi-ke leli lizwi ukukholwa kuvela ngokuzwa ngezwi likaKristu. uKristu uma ehlala kithi sizokwazi ukuthi sizwe, kodwa uma uKristu engekho kithi ngeke sikwazi ukuzwa. Ngiyathanda sidlulele u-chapter 12, futhi u-chapter 12 ubona abaseRoma. Oh my God, ukuhamba ungcwele verse 1.
Sizofunda uwesi-1 kuya ku-3. Ngakho ngiyancenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandekayo kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu nokuqonda. Ningalengisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo okupheleleyo. Ngokuba ngomusa engiwuphiwe ngisho kulowo naloyo phakathi kwenu ukuba angacabangi athi mkhulu kunalokho afanele ukucabanga, kodwa acabange kube ngokuqonda. Bazalwane, uNkulunkulu la usincengayo uthi, ngakho ngiyanincenga ngobubele kaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe umhlatshelo, ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele, ukuze sihambe kahle ekukholweni. Umzimba wethu ufuna siwunikele kuKristu, ube ngumnikelo ophilileyo. Uthi verse 2, ningalilingisi lelizwe kodwa ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu. Oh yes, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. uNkulunkulu asisize bazalwane. Kulezi insuku siphile esikhathini sokuthi kugcwele abaprofeti bamanga. Kulezi insuku amadoda amakhulu akade eshumayela ilizwi kaNkulunkulu avumele ukuthi uNkulunkulu akasenawo amandla, ahamba alanda iy'nyoka, alande iy'lwane ngekuhlukahlukana ukuthi azame ukuyibhusta. Isizathu esenza ukuthi umuntu alande lezi zinto ayibhuste ingenxa yokuthi umzimba wakhe usewukhiphile ekuthenini awunikele kuKristu. Ngoba ngesikhathi umzimba mawunikele kuKristu awukwazi uphinde futhi uwunikele ezinyokeni. Kuyo yonke le mgilingwane egilwa kulezi insuku, uthi uyinceku kaNkulunkulu ukuthi ugijime inyanga ebusuku nasemini uyozama amandla. Isizathu sisodwa, abantu bafuna udumo lwezwe, abafuni uNkulunkulu athathe udumo kubo. Ngoba uNkulunkulu njalo uma ekunika iministry uyakutshela ukuthi ungalithatha udumo lami. Mina nje ngatshelwa kwathiwa wena lalela, uma sikuphakamisa noma uNkulunkulu ekuphakamisa ungalithatha udumo likaNkulunkulu ngoba uyokushiya uyohamba. Isizathu esenza ukuthi umuntu abonakale esehamba efuna amandla enyangeni ewathenga lamandla, isizathu ukuthi usephumile ekutheni udumo uNkulunkulu kweliphezulu. Usephumile, usethi manje maluze kuyena udumo. So ke bazalwane, lithi ningalilingisi lelizwe. Jesu, sisize Moya Ongcwele, size nkazimulo, size lelizwe siyalilingisa, senza njengalo. Uma abantu basezweni bejabela ukuhamba ngemoto ezinkulu, nathi sifuna ukwenza njalo. Uma abantu basezweni behamba ngezini behlele endlini ezinkulu, nathi sifuna ukuvela kanjalo. Singabe sisabheka ukuthi sifuna ukuvela kanjani. Asiceli thina uNkulunkulu, kodwa sifuna ukukwenza ngenyama lokho. Singasilindi isikhathi ukuthi uNkulunkulu ngesikhathi sifaneleyo uzonika lokho engikudingayo. Oh bazalwane, umoya wami uthi saze safana nezwe bazalwane. Saze safana nezwe kulezi insuku. Saze safana nezwe, samphoxa uMoya Ongcwele, samdumaza. Hawu, samdumaza. Abafundisi, simdumazile uMoya Ongcwele la ekhona. Kubuhlungu, kubuhlungu. Athi hawu kodwa nceke yami ngakutshala ungumvino omuhle negatsha elilungile. Athi pho uphenduke kanjani waba igatsha labezizwe na? Bazalwane, saze samphoxa uMoya Ongcwele, saze samphoxa uMoya Ongcwele. Sithi-ke uNkulunkulu akasize bazalwane, alamule lempi eqalwe ngabazalwane bekholwa bemazi uKristu, kodwa bavele bafuna ukuphila ngendlela ethandwa yibona. Siyacela-ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu asisize, asinikeze ukuqonda okupheleleyo ukuthi uNkulunkulu akafuni nje kuphela ukuthi thina sivele simdumisa, kodwa ufuna ukuthi lento esiyikhulumayo siyiphile. Ukuyiphila kusho ukuthini?
kusho ukuthi njalo uma ngibona ngingena ephutheni fanele ngixolise ngiqhubeke nempilo. Ngifunde futhi emaphutheni engiwenzile ukuthi ngingabe ngisabuyela emuva. Umthandazo wami nomkhuleko wami uthi, bazalwane, kunini niseney'ndlebe ey'safisa ukumuzwa uNkulunkulu, lalelani uNkulunkulu, ningalaleli abantu, ngoba kubuhlungu ukuthi uhambe neningi kanti nizogcina seningena ekahele nonke. Umkhuleko wami nomxusa kwami ukuthi basekhona abantu abanhliziyo zabo ziyamlambela uNkulunkulu, ziyamdinga. Basekhona abantu abamfuna uNkulunkulu ngenhliziyo yabo epheleleyo, abangafuni ukuthi bamntshontshe udumo lukaNkulunkulu. Bazalwane, siyakucela ukuthi sikunxuse lokhu, ukuthi hambani nikulawo mandla, hambani nigcwalisiwe ngothando lukaNkulunkulu. UChapter 4 kwincwadi yamaHebheru, bazalwane, izwi likaNkulunkulu liphile linamandla. Uthi uverse 12, ngokuba izwi, uchapter 4 verse 12, amaHebheru uthi, ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili, lihlaba kuze kwahlukanisa umphefumulo nomoya, amalungu nomkanja, lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Amen. Ngakho-ke bazalwane, asijwayeze ukufunda izwi likaNkulunkulu, lizosiphilisa. Kuyiqiniso ukuthi la emhlabeni uma uzohamba nge-crowd ukuthi yenzani, uzophelela emoyeni njengelokhuzana, njengegwebu lensipho, uma ungafuni ukulalela izwi kaNkulunkulu. Umkhuleko wami nokunxusa kwami ukuthi usuku nosuku uNkulunkulu angisize ngibambelele ekumqondeni nasekumazini njengeNkosi futhi nanjengomsindisi. Konke engikwenzayo ngingakwenzi ngengqondo yami, kodwa ngikwenze ngokuthi yena engipha amandla. Ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu, leli izwi uma lisasho kanje lithi, izwi likaThixo linamandla, athi liphilile, libukhali kuney'nkemba zonke. Ngamanye amazwi kusho ukuthi uma siphethe lona siwinile bazalwane. Asinakuyifuna enye into ezokwazi ukuba mhlawumbe ibonakale njenge-substitute kuNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi kulaba abazwayo nabathandayo ukuthi bahambe noNkulunkulu, ngiyakhumbula ngelinye ilanga uNkulunkulu wakwangibulela le nkonzo yokuthi kuyenza kwesinye isikhathi mhlawumbe incekisi ithrebhekile isingene kulezi zinto lezi zokumphika uNkulunkulu ukuthi ayisamdingi, isizenzela izinto ngengqondo yayo. Moya Ongcwele wakhuluma isimanga kimi wathi, bonke labaholi abahamba manje sebenama-boost abo ey'lwane, abahamba bagcwele amandla abanye uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu akufuni ukuthi ulokhu uyikhathaza ngabo, bayeke. Kwavuka leya ncwadi ethi, Nkosi, la kule nsima awutshalanga yini okuhle kodwa? Wayesethi lo umnikazi wesivini, ngakutshala, kodwa ebusuku wafika umuntu omubi, wafika wafaka ukhula. Athi-ke lo okhulumayo, athi siyalwenze njani ukhula? Athi luyeke ukhula, ukhule ndawonye. Athi kuyothi ngesikhathi sokuvunwa kuyothathwa lokhu ukhula kanye nakho okudlekayo kuyiswe entabeni, amakhoba ayobuyela one side, lokho okudlekayo kuthathwe kuyiswe. Lesi sikhathi akusesona isikhathi sokuhlulela abantu ukuthi ubani uphatha inyoka enkulu kuneyabanye, kodwa isikhathi sokuthi lowo owenza izinto eziphambene nokulunga kaNkulunkulu, sithi thina Nkosi sisize singaweli kuleya trap umuntu awele kuyo, ngoba abaningi bangena kuyo beveli kade besho nabo bethi abafuni ukungena, kodwa bagcine bengenile. So igama lithini? Lithi bahlohlwa abanye abantu. Athi umuntu kuyoba nini uhamba ngeskerengana semoto ulokhu uthi uyakholwa, thina buka sihamba ngani? Owethu uNkulunkulu unamandla, akasasho uNkulunkulu ophilayo, sesho uNkulunkulu lo olalayo ebusuku avuswe ngendlela yena athanda ngayo, amtshele ufunani. Umkhuleko wami ukuthi-ke Nkosi, sisize ngoba izwi lakho liphilile, linamandla, libukhali kuney'nkemba zonke, liyahlaba lahlukanisa ithambo nomkanja. uNkulunkulu anibusise, aniphe amandla, aniphe nenkazimulo egameni likaJesu. Lolu suku malube ukukhanya phezu kwey'mpilo zenu, linigcwalise ngamandla nangaye uJesu Kristu, iNkosi nongumthetheleli.
kuze kube phakade. Amen.